Kasho kangeni coach. Guys, can you hear me properly? Nikhona la comment section. Ngizwa kahle. Ngiyamuzwa nalo bhuti okhulumayo noma yena nimuzwa. Hayi kumele ngabe bayangizwa Thango. Cha Bhiyoza kulungile futhi mhlampe Madimona wafuni mina nawe sikhulume. Lukapa ndaba ezitha Bhiyoza ngomkhonto Msinsane Jiyani owakithi wena mfowethu uright kodwa. Ngiyaphila mfowethu hamba kahle. Hayi ngiyaphila. Guys, this is my baby brother uMpendulo Thango. Ngihlezi ngimbona nje inyonyoba la ku live wami engene ephuma. Ningamfollow, ngicela ningamfollow. Ningamfollow. Ngizosho njalo nje phela mntana. Ningamfollow. Thango ngiyajabula ukukubona mfowethu. Hayi bengakufollow ibhiyoza hayi Mina angeke ngakucela nanokuthi ungiphelezele abantu emanzini cha. Ngeke nje ngakucela sengishodela driver. Ngeke ngathi ngicela ukuthi uze ngeveni lakho bathathe laba sihambe. No. Ngeke Thango. Hayi kulungile mfowethu. Umshana wami lapho ngiqabulele umtshela ukuthi umalume uyamthanda. Okamba kungena umalume. Ya. Baba umdala uyamthanda. Danke Thango. Hayi kulungile bafu, thank you. Bangabakuboni kahle. Hayi ningamboni kahle. Manje nithi akwehle mina kunyuka ingane. Hayi ngiyangithuka. We-February uMay manje wena Miss February nje umbuzo usethathiwe yini awukwazi ukungibuza lo mbuzo ungibuze uMay manje uMay indaba zakho zaphela ngoFebruary wena Miss February azime lapha. Thango kulungileke mfuthu ngiyakubona impela ukhona la uze sizoshaya ibhodlela kodwa uqala ungi-check kuqala fanele kuqale kuvuma abaphansi ungamanje utheleke uyazi Akunankinga mfowethu akunankinga ngiyabonga. Ushaye kahle nje ibhodlela silishaye siliqede sizoxoxa ngazi igeme zalabantu bala ka-TikTok shap. Sure mfowethu. Alright. Nakho-ke sengisi-disconnect-a mina yabona kuhlupha lana ukufaka ingane kwi-platform yakho sekufanele kuphume mina manje kowami u-live base kulontuza yena. Uyabona ngoba amaxoki ngishefile angifani nezinye iy'nsuku ngishefile ngigundile nina nithi ukugunda this is shaving ne because nina ngisanithembi ukugunda ngishefile. I'm 16 years old njengoba ngikhuluma nani 16 years old fresh. I'm fresh not like sponge. Hayi ngale ndlela yini. Now you see, the sound is not so good, but the sound was good when it was being tested. Because manje sengibuyele ekutheni ngisebenzise le nto ngoba ngenzela umakhelwane. So give me 1 second, ne? 1 second. Ngoba siya-accommodate Jehova ingcwele. Yo. Before we start our teaching. 3, 2. Ya bantu benkosi. Thanini niyangizwa lapho khona ngizobona ukuthi niyangizwa so that ngizoyeka ukuthi-ke ngisebenzise the audio and stuff. Ngizixhuma bangabe sesindlalela isound ukuthi siyaphuma. Can you guys hear me? Is it better? Is it okay now? Good, thank you so much. No phela ngo-2022 sathenga lezi zinto lezi ama-mic nanka ama-mic ama-sound card ama-laptop sithengela nina yeyi ngoba nina ningifundise kahle ukuthi you must not give a person uthando, it will not be reciprocated. Angazi u-reciprocate uthini ngesizulu. Lento yayithengwe ngo-2022 sike sayisebenzisa ngo-2023 sabuye sama ngo-2024 I did not use it all noma sengizama manje. I need to upgrade it. Manje inkinga yami ukuthi uma ngabe lapha kukhona umsindo mhlawumbe kamakhelwane fanele ngizame ukuthi ngisebenzise into where you guys are gonna hear me because khona live engiwenzile this week and bekusound sengathi sijointini because their sound was so high, so now I need to adapt ne and also ukusebenzisa this big speaker
siyahlupha because bami siqeda late. I'm now playing music sengivusa abantu abalele, so I will just adapt kancane kancane as we move, given ukuthi kodwa sizophathana kahle mina nani. There's something that I want to get into, guys, kancane, which is disturbing my spirit. Emoyeni wami ngiphathekile kahle ngenxa yokungalaleli kwabanye benu, not all of you, abanye benu. Khona izinto ezimbalwa ngicela ukuthi uyibambe, uyi-understande, so that uma ngabe kwenzeka ukufikela kuloyo mzuzu onjalo empilweni yakho uzozama ukuthi ukhumbule, ne? Just give me 1 second. Ngiyazi ukuthi anijwayele lento lena. Your moon does not drink honey. Your moon into esweet uyigcina ngokudla umoba, not honey. So ningathuki ke base niyangithuka nithi enene ngidla imbiza phambi kwenu, akuyona imbiza le amanzi ashisayo. I didn't want lemon, so I put lemon juice, ngase ngafaka uhani. Manje ke ngoba nina ninenkinga serious, nina ninenkinga phela, nina senazi ukuthi uhani umuntu othandana naye bawuthe hani. Cha, uhani inkosi yami nanku uyaphela, nanku uhani, nanku uhani, hayi lento nina enilokhu enibizana. Ngoba uma ngabe senixabene futhi nalowo mubiza wakho, bawusuxabene nocelemba wakho, awusambiza ngohani. Uhani wakho wena u-conditional, unama-terms and conditions, kanti lo hani lo engiwuphuzayo mina u-consistent, yabona, u-consistent. Wena awunqeni ukuthi umuntu mathandana wakho ufike umbize ngohani, bame kuthanda lenhliziyo yakho eyixoki, uphinde futhi wena ujike futhi wena bangabe ngasahambi kahle usumbiza ngomuntu wenkosi. Awukahle we muntu wenkosi, awukahle webhuti wabantu, nina amaxoki. So le yokubizana ngohani ifanele sibeke eceleni ngoba iyas-expose, yabona. Akekho futhi umuntu ohlupha njengomuntu wesifazane. In fact abantu besifazane ibona lento ukuthi akuve it's emotional. Awunanga lala awubingelela, bengifuna ukwenza something nalala contact engifuna ukwenza yona. Ubingelele lapho lala. Abantu abadala they are very sober, very straightforward. Buku la leseshawe arthritis engasangibingeleli, ngithi akangibingelele useshawe arthritis manje. Lala musukushawe arthritis lala. Nakho ke ya manje ngifuna ukuthi kanje base ngithi kanje. 1 second guys, I'm fixing the country. Ngifuna ukublock nje straight same time. Nakho ke yeah. Uphi Nontobeko, awungibingeleli lapho Nontobeko. Mazuma ngibingelele. In fact lezi ngane zase abantwana bami base Pleni Primary, quickly guys, can you just greet ningabeke phela abase Pleni Primary, do that for me. La abase Pleni specifically abase, okay, thank you Nonto. Awuthi nawe ngikwenza mntanami. Where are you? Yeah, we need to do this. I can't have my children straight behind when I'm being directed to leave. Labantu engibabiza abantu engaziyo ukuthi uma ngabe kuthiwa angisuke manje eGibhithe ngeKenana, they won't ask ukuthi kuyokwenziwa eKenana, they'll just go there. So the others have been sorted out. Ukokuneli ask why you sorted out. Kufanele ukuthi ngishintshe ama-settings kuphela to manage. Guys, ningadini abantu, just give me a few seconds. I'm fixing the country, ne? Yeah, ukokuneli right. Uyena ungazazi nje ukuthi right. 1 second. So I've got Kokuneli Tosh right, Boni right, Masenje right. Usibahle usebuyile la ekhaya ngimazi ubeshonephi. Mangubani uGadile and Gorgeous. Honorable Zanele Sondria, Umegi. Unonto ofana ngabe se-sorted manje. The right of she needs to also sort this thing out. Onale right. Oh, Miss February, thank you. You did subscribe. Okay, let's see who else.
ngifuna lezi ngane engaziyo ukuthi bame sezingikhalela Nkosi yami. I need to do right by you. Akuve nginikhulekela. Akuve nginicelela uNkulunkulu ukuthi makenze kahle kunina. Now, I want to talk about something ne. Into engifuna ukukhuluma ngayo ukuthi wena ungayikhohlwa lento ngiyacela, because I'm not going to do a video of this. Uma ngabe ugula uya kudokotela, udokotela ufika uyakucheck akurefer, ngoba ngempela ikhona lento wena ekuphethe and uyayizwa wena lento ekuphethe. Udokotela akurefer esibhedlela, bawufika esibhedlela kufike kwenziwa ama-test, and ama-test awatholi nix kuwena. Uphinde futhi kwenziwa ama-test kodwa manje awatholi lutho kuwena. Faneke wazi that very moment ukuthi lento oyiyele esibhedlela has got nothing to do with isibhedlela. Faneke nje umqondo wakho ubuye exactly at that given moment, because when you're insisting ikuphethe lento ekuphethe, kodwa manje this western odokotela base-West abayiboni lento. In fact bayayiphikisa, ngoba manje wena uzithola wena usuyahlinzwa wena, you go for surgery wena, you are operated wena, uyavulwa manje kususukuthi ngenxa yokuthi wena ufike watshelwa kwase kwaqala ukugula okuthize. And lokho kugula lokho, it does not matter what your faith is like. Ngifuna uyizwe kahle le, right? Ukuthi wena ukuthi uyakholwa yini ukuthi their ancestors noma ukholwa ukuthi sure the evidence ukuthi akhona ama ancestors ilento esuke ikuphethe ngaleso sikhathi leso. Remember, just because wena you are trying to run away from your ancestors, it does not mean ukuthi ukubaleka kwakho ungafike manje uthi manje sengikhetha uJesu njengenkosi nomsindisi, abantu abadala bayidimoni kwasho kwacima. Leyo nto lapho kuwena izawuqhubeka kuwena, and I'm very disappointed because you guys ninenkani, and lenkani ayizukukisa ndawo. Uyazi ukuthola ukuthi umuntu ukhisha umlenze being amputated, asikwe umlenze umuntu being amputated simply because bekufanele ayongena emanzini basephuma emanzini baseba right. Ususa umlenze uma ngabe ususile umlenze kuqala kuhluphe lo munye ke manje, noma if it's a one-sided problem, mame kumlenze waka left okade ususwa, the arm is gonna follow and go. Uzawukhala ngama-kidneys, ukhale ngokuthi sengifuna ukuwenza o-dialysis and so on and so forth, kanti cha ubalekela nje wena nje. That's one of the problems that I have with you. Wakula, the minute wezwa abodokotela bengabazi ukugula kwakho, you must know ukuthi you are at the wrong place. You are at the wrong place. Phuma lapho, suka lapho, hamba lapho. That's not where you belong. Uhambe uyothola consultation. Now lama consultation ayangihlupha because I'm against ama consultations, guys. Personally, bayangazi abantu abalapha. I-consultation angiyifuni. Kwaona lento kade siyenza nje izola ngiyifuni, it's because ama guides wami kade ufuna ukuthi siyenze. Mina personally, I don't like it. Because tell me why and make it make sense to me. Ukuthi wena uzokhipha 400 rand kumkhulu Thango to tell you what's wrong with you. But you know what's wrong with you. Why the hell are you going to Mkhulu Thango for a consultation? Why? You know what your partner is cheating on you. So ufuna ukutshela yimina. Konzo utshela upartner wakho ukuthi uMkhulu Thango uthe, kodwa vele wena ngathi khathi usam suspect uze la vele wazi ukuthi vele lo. Ngeke phela singakubona ukuthi uyacheat. Partner wakho ugqoka i-under entshasha mangabe seqonyiwe. Sonke lesikhathi leso ubehamba nale ya-under yakhe ebhobokile.
manje uzokwenzani kumkhulu Thabo? Uzokhokha u400 we-consultation kumkhulu Thabo to confirm what you can see, the evidence is there. Yini manje uMandla yindaba manje esiqala manje uqoqa i-under entsha manje? Yini ngoba phela simazi leya phalaza ngayo. Yini manje? You want confirmation? No. You see, one of the things that ezinqathile mina kule ndawo le kule platform is this thing ukuthi I maintain ukuthi indaba yokuthi utshela umuntu inkinga yaziyo is actually useless. It's useless. Why should I tell you ukuthi wena ubuye kube buhlungu isisu, ubuye uphathwe ikhanda? Why should I tell you ukuthi imali yakho iyahamba, izinto zakho azikuhambeli kahle? Ukhona yini umuntu wakwayo kwi-consultation izinto zimhambela kahle? You see the hypocrisy and the lack of genuineness ekuhloleni. It's a problem. Uma ngabe uhlola fanele ukuthi uphume with the root cause of your problem. Vele unenkinga, but umsuka wawo ukuphi umsuka? Ukuphi umsuka? Wangena kwi-consultation, waphuma kwi-consultation ungazi ukuthi umsuka wenkinga zakho, the root of your problems. Kudlalwa ngawe. Kudlalwa ngawe. Uthango nje udlala ngawe nje, you are wasting your money kuyena nakho konke lokho. So a lot of people then sebeyaqala ke actually izinto ezu65 kanye ngespeed esigijimayo. You must make me understand why. Mama ngikhuluma nawe ngithi ngikhuluma kanje. Ngikhuluma kanje bangikhuluma nawe ngithi. Yini lesidala ukuthi manje ngifast forward ivoice yami ngigijime kakhulu khona wena ungeke uzungizwe. Uzozwa lokho ku2 kulezi zinto ezu45 engishilo. That is why ngisho izinto ezu45 ingenxa yokuthi ngifuna ukuthi ungangiboni bangishaya eceleni. Para ngikho ke lapho ngoba nginaba abantwana abagijimayo. If I'm talking to a human being, I want that human being to be able to comprehend what I'm saying and understand what I'm saying. Because I'm talking to a human being. When I'm talking, you see guys, ibambeni la lena. Uboyibamba umuntu bangabethandaza. Or wrong enibenzayo, maybe ifanele ukuthi edithwe lento lesipost. Umuntu bangabethandaza. Or wrong enibenzayo. Nina who are healers, ngasikhathi nikhuluma fast la. Nikhuluma fast. Umbhedo loyo. Yebo hamba nempangela vele uyagijima, it's fine. Maybe mhlawumbe amandla akhe agcina lapha, but try to make sure that a person can actually comprehend what you are saying. A person can actually understand what you are saying. Umuntu seyovuma into evume into ngenxa yokuthi kwizinto ezu45 ayizwile, then yena ubambe le yodwa usufuna ukuphilise kulezi zinto zakhe ezu45. Ubona nje akuhambi kahle kubudlelwane, inyawo zakho zibuye zivuvukale, ubuye uphathwe ikhanda, isisu sibuye sikhiphe. Ubani ongakhishwe isisu? Ubani umuntu ongakhishwe isisu? Ngibambe ngibona nje fanele ngifake emanzini, fanele imali ufuna ungifake emanzini. Amanzi ungitshela ngamanzi? No man. Thathi ibhakede ke phela basongifaka emanzini ebhakedeni, because you are not communicating with me, you are not talking to me. You are talking to yourself. And you fast. Ngayenza lento komunye live la some 3 weeks ago, I think kukhona engangimgijimela la because wayekhala ngokuthi ayikho lento esiyenzayo thina because we are talking. So one, if you are talking to a human being, talk to the human being. Awukwazi ukudlala fast forward. You can't do that. It's unfair to the person that's come to you for assistance. Two. Ngicela ukuthi niyeke lo mkhuba nina. Uyekeni lo mkhuba lo wokuthi nihafu uNkulunkulu. I hate that nonsense because you see guys, hey. I hate that thing. I hate it. Icabange kahle lento. Uma ngabe uphahla uza kahle, I want you to be on the same page with me. Uma ngabe uphahla uza kahle, ugoqa phansi, thokozani abantu abadala, bogogo nabomkhulu. Imini umntwana wenu siyabonga. Anihlangane nonke bakubuka mani nani bakubuka baba, nina nihlambulukile, sondelani. Yabo? Ukuqila. Ukhuluma ngevoice right, right. Now tell me why. Tell me why. Bawuthandaza wena nomkhulu wakho, nogogo wakho, noanti wakho. Nkulunkulu oyingcwele. Hawu Jehova Sebawothi, hayi Nkulunkulu, wena wasemazulwini, sesicela ukuthi usibusise. Awehlisa amandla akho amakhulu asezulwini uzosibusisa.
Is that how you speak to your parents? Is that how you speak to your parents? Sithi njengamanje Jehova, sithi qaqalezi ibapha uNkulunkulu oyingcwele, sithi njengamanje Jehova, susa lo thakathe empilweni zethu. Umuphi uJehova uzokwenza lo doti loyo? Umuphi lo nje? Ingakho nizohlupheka nize nife nje. The manner of approach. The manner of approach. The manner of approach. Uyabo mina ezoqhamuka umntwana wami engiphakamisela izwi. Ngingamdabula ngolabhaba wempama ke ukuyiqeda noma ukuyiqeda lento ayishoyo. Kodwa wena uzohlanyela uNkulunkulu. Awukwazi ukuzovukela umoya uzophakamela uNkulunkulu. Uthethisa uNkulunkulu and you are expecting ukuthi izinto oyishoyo zilalele. Bokuvuka you see, that's why I'm very cheeky bangabe senginise emanzini. Mina I'm very cheeky bangabe senginise emanzini. Ngiyabona okay abantu abadala bafuna ukuphakama base ngitshela wena because mina I cannot tell you guys ngithi mina do not lose control of yourself ngoba angeke ngiqukule. Yayizwa lento le? Ngitshela kahle. Khona manje nawe uzoqala ubatshela abantu abadala bakuthi imani kancane manje ngoba lo muntu lo hayi idrama nje ayifuneki drama. This is something which is sacred. Being spiritually gifted is sacred. Into ejulile ehlonishwayo engenziwa isinome kanjani. But manje sinibona ngendlela enisuke nenza ngayo ukuthi oh this is how this one talks to their God. Oh okay. If this one's child spoke to him or her the same way that yena khuluma ngayo noNkulunkulu, ngabe ngempela lo uNkulunkulu yena ubezokwenza njani? The manner of approach. So okwamanje sisa address indaba yenu yokuthi niloke namba ibhedlela namba odokotela kodwa into yakho is spiritual. Yes, you feel the physical pain. However, into yakho when you respond to your call is about right? Now, 2. Kube a manner of approach le nisuke niyenza wrong towards praying. Towards praying. There is you, nangu wena la. Then there is your ancestors, nengelosi yakho, then there is your God, right? Who reigns supreme over all, yourself and your ancestors, everything. So when uzohlonipha laba balaphakathi nendawo abayigazi lakho and then ushouta lo munye, make it make sense. Ani drama. We are not even supposed to hear when you are praying what you're praying about. A genuine prayer. Yabona umkhuleko wangempela akufanele wazi umunye umuntu. There are 2 things. 1, people must not know ukuthi uthandaza nini. Bazontshela abantwana bami bakamoya la. Ngisho nami mina ngikutshele kahle ungangitsheli mina ukuthi uthandaza ngasikhatsini. I don't want to know. Because ukukhohlakala kuqala lapho. And lento yokuthi sicuphane iqala lapho. So if ngazi ukuthi mina ngazi ukuthi uLerato uthandaza at 12 midnight, uyazi ukuthi mina ngo-quarter to 12 ngingavuka ngikhuleke ukuthi nanoma yini Jehova engcwele ezoshiwo uLerato ngo-12 ngicela ukuthi ungayithathi ungayilaleli futhi nje ungayiphenduli base ngiyaqala ngipresent icase yami ngenxa yokuthi uLerato wenza u1 no2 no3. So therefore I do not feel ukuthi it is fair ukuthi wena uNkulunkulu uqhubeke nokumbusisa. So babela ngisabantwana bakho. Now we leave usumshiya uLerato to God's judgment. uLerato evuke ngo-12 mama evuka ngo-12 aqale ku-WhatsApp efake lamakhandlela lawo nezandla ezithe kanjena ngoba abantu abathandaza have they advertise ukuthandaza kwabo. Mama eqeda uLerato mina sengimvalile ngalana yena afike ahambe uyothandaza yena, right? Mama eqeda uLerato ukuthandaza khululeka ngo-2 AM uyeza umthakathi wangakubuka uLerato uzogijima nemfene egcikeni lakhe. So na uLerato ushawe yimina spiritually, uLerato ephinde futhi eshawe ngethakathment eshawa ulomzana wanga. Now do you understand? You do not even tell your best friend what time do you actually pray. You never. That thing is sacred. Let's just back off kancane.
Do you tell people, do you advertise to people what time you're having sex? Hayi weko mina noMandla osesizoshaya iclof. Do you do that? Do you advertise when you're going to be intimate with someone? So why the hell, when it's time for you to be intimate with God, when you are busy advertising to the world? What nonsense is that? What nonsense is that, guys? Now you will understand why your prayers are unanswered, because prayer is something which is intimate. Your spirituality is something which is intimate, right? Now, when you are talking to your ancestors and when you're talking to uNkulunkulu, it is intimate. You do not advertise. You don't advertise. Unless ngempela ke Nkosi yami uyoshaya iclof, you tell people, then it's fine. It's fine. It's fine. Yabo so timetable yakho la kumbona nje baqale ngo-12. Ngo 2 seconds past 12 sebeqedile. Ngoba kwaona lento ukuthi yes. Guys, let's change the way that we're doing things. You know, ngibe ne-challenge enkulu ukuthi how do I work with you moving forward? Ngoba sisenkingeni, it's a honest genuine truth, ne? Sisenkingeni yokuthi sonke sikhule sisindisiwe, sonke sikhule emasontweni, sonke sikhule sikholelwa kulento esifundiswe kuyona from ebuncaneni bethu, right? Manje ke sekwenzeka i-spiritual awakening and uyakhula manje spiritually ngokomqondo, uyakhula, you are being awoken, you are waking up, right? Manje i-problem esesikhona manje, labantu abafikile befika nalolu kholo, right? Sebesinikeza inkinga ke manje, and le nkinga is serious. One, awukaze uzwe umlungu ekhuluma izilimi. Awukaze uzwe umlungu ekhuluma izilimi. Ngifuna ukubhala lapho uthi Thango uyabheda Thango uyabheda Bhiyoza, cha, abelungu bayayikhuluma ilimi emasontweni. But you'll always find a black person ekhuluma ilimi. Ingenxa yonga understand scripture. As understand scripture. Umpostoli Paulo usho kahle ukuthi uma ngabe ne-uniform Tosh asoze baqinisile. Uma ngabe kukhona okhuluma izilimi, there shall be an interpreter because they'll meet in the spirit. Lento la ihlukile nokuthi mina ngisuke la eDurban ngihambe ngifike ngiye lapha eGoli, bame sengifike lapha eGoli base bekhuluma isisuthu ngingezwa lutho, in between there must be an interpreter. But angikho la, right? Ngifuna ukukhombisa izinto, and thanks Tosh for adding that one indaba ye-uniform. Ilimu i-uniform. Angixeki but ngintshela iqiniso. Now not the problem la ikhona manje. Manje e-England sebethatha isinqumo ukuthi umuntu ozokhuluma indaba kaJesu azoshumayela indaba kaJesu. Umuntu nje ozokwenza lokho ozoshumayela 2 years in prison. 2 years in prison. Now basiyazibuza ukuthi umuntu ekuthiwa uzoboshwa uma ngabe ekhuluma indaba kaJesu lapha eEngland. Ngoba phela ibona abafika nale ndaba kaJesu. Isho ukuthini leyo nto? Now bayaphakama ke manje ke. Abantu benu, abantu basemakini abamnyama bayaphakama. The spiritual revolution has begun. Yingakho each and every house ngeke ungalitholi ibhayi. Khona nje lo yedwa nje uzogoloza, oyedwa nje othi ngicha mina ngiyal accept lo call. Uthola ukuthi wonke umuntu usindisiwe la. Kube khona nje oyedwa cha mina I'm accepting this calling. Yebo laba abasekhaya abanye bazomlwisa lo muntu, they'll be against that calling. Especially your parents. Your parents are culprits because they know. Le nyoko osuyiphupha manje yayikade iphushwa abazali bakho. Ayiqali ngawo. But babaleka bona. Manje sebeyasaba ukuthi uzobona nezimfihlo zasekhaya.
That is why it is in their best interest for you not to accept your calling. Iy'khathi-ke manje ngebhadi zishintshile-ke manje. Sekushubile-ke manje, kujulile manje. Ziyadlubulundela iy'ngane zakamoya manje, iy'ngane zamathongo ziyadlubulundela manje. Idlozi lila isithunywa silana manje. And your guides, what they do, they first remove every nonsense that you've learned before. You unlearn everything that you've learned. You question everything. Guys, I had a moment where I was set down the Bible. Yabona le part le amanga ayikho lento le. Le part le ayikho lento le. Le part le, and I was traumatized. Because mina ubungengitshele ngeBhayibheli, I would stick to it like glue. And indlela engangiphiwe ngayo while I was very much religious, bengilifunda kanje iBhayibheli kodwa manje litranslate kanje, ayisiqhube sihambe siye phambili. Kuzosho abefundisi abakhulu uthi hey asikaze sizwe ke ngendlela yakho ngendlela yenzeka spiritual awakening kumina yaphakama yonke lento le. Ngikhumbula kahle ukuthi there was a time when I said no. Indaba kaJesu ayime kancane, indaba yeBhayibheli ayime kancane. I am the God right now. Ngama lapho ngagoloza lapho for months. Nginyanya nje umuntu bangabe ezokhuluma indaba kaJesu. Kwafika kumina isalukwazi. Sathi yabona ke mntanami, ngifuna ukuthi uunderstand ukuthi uwena ke mhlawumbe usuxabene noJesu. Kodwa thina emathongweni asixabene noJesu. Ngoba uJesu ayikho into embi ake ayenza against thina esisemathongweni. Abantu abaphilayo abanenkinga noJesu. Njengoba nawe usunenkinga noJesu. Kodwa mina ngangikhuleka ngimbiza lo Jesu eyami imkhuleko base yaphendula. So therefore awukwazi wena ukuthi uhlukanise. Akuwona umsebenzi wakho, akuyona idepartment yakho ukuthi udivorce idlozi noJesu noNkulunkulu. Akukona kwakho lokho abakwenzayo mabakwenza. Then the final instruction was akusikhono kwakho ukuthi ucwase umuntu ukuthi lona ungowakaShembe noma lona owaseweseli noma lona owasemaromeni noma lona akasonti. Akusikhono kwakho lokho. Sizosebenza abantu abamnyama, asizile ukuzocwasa. I had to submit. Then now I had to understand why amaNazaretha esabatha, why amaSulumane enza kanje, why yabo ngayithatha ngathi ngisahleli kanjalo ngisayifunda leyo nto sabuya isithunywa sami sesithi no, listen, you do not judge. It's not your place to judge. You do not play God. It's not your place to play God. When you are the vessel, so when you cannot go around fixing what's not broken, and you cannot go around fixing what you are not supposed to fix. Ngamina kanjani? Kodwa no. Musukubuka abanye abantu indlela benza ngayo, because when you are not like that. Into yokuqala, wena umsamo wena you are the altar wena. Usungakwenza ngokucelwa kona ukuthi ukwenze bangabe ukuthi uyafuna ukwenza kodwa wena as long as you breathe wena umsamo. And ngikhumbula kahle ngaleso sikhathi leso ngangena ku YouTube. Ngiworried ukuthi umsamo Nkosi yami. Ngoba mina phela i-crisis yami ukuthi abantu bakaThango, everybody bakaThango including my brother lo, everybody bakaThango Christians, pure Christians. It's my mother's side ekuyibona abakade belalela noma bethatha into yelontuzana, into yamadlozi. Mina uma ubeyenza into yamadlozi ehlabe, I would leave mina. That is what a staunch Christian I was. Once ngazikhona umsebenzi, I'm gone. I'll come back after 2 days. Sengiqedile umsebenzi wena madimoni. Nalanda negqokozini nakho konke lo. But that day my mom got relieved. Ethi yo, nansi ke lento engangiyibona Nkosi yami when my spiritual awakening was happening. Ngaqala manje ngathi hawu ngingane yako malume. Ngaqala yabo. So a lot of you guys have gone through a process whereby you denied your ancestors' existence because we were taught the wrong things by the manipulators and the oppressors. Now it's time for you to shift back, right?
ube semgqini, and make up also for the time that you lost while you are demonizing your own people, right? Now ibusiso la iqhamuka khona asiqhamuki kulento thina esiyibambelele kuyona, but for you to release everything. Khona ugogo noma umkhulu wayekhuleka, so you'll resort to prayer. Angeke uze uyilahle indaba yeprayer. Indlela yakho yokwenza i-communication must be in many categories. 1, uyaphahla. 2, uyathandaza. 3, uyameditate. Yabo? You do these things, you do these things, you do these things. Your communication channel yakho must not be what, it's just a solo thing. Right. Now let's go back. Remember besiqala besikhuluma ngani? Besikhuluma ngendaba yakho bangabe ugula uzizwe ukuthi khona ingulo ekhona, and it is physical, and yakadokotela and esibhedlela ababoni lutho. Now they want to take you to surgery and bekuvule kamnandi laphayana begaxa ama fork and knife nakho konke lokho, right? Go for a spiritual healer or a traditional healer. A spiritual healer and a traditional healer are two different things. They are all healers, but it's different departments. And I want you to please understand that there's supposed to be no problem or any fights between a spiritual healer and a traditional healer. There's not supposed to be a problem. Or a tradition, uyibambe ngokwesiko, uyibambe, uyabona lona umelaphi lo spiritual owakamoya, guys. That one, guys, is the most. If a traditional healer tries to understand a spiritual healer, they will most likely clash. Bazovumelani because indlela yokwenza izinto ayifani. Let me make an example. A traditional healer will give you something, rightly so. Hamba usebenzisa ukuthi buzulapheke. They will give you that. A spiritual healer, depending on their vibrations, they don't have to give you nothing. Nothing. A spiritual healer ungathi ufika uthi ay manje nginenkinga ngiphethwe ikhanda amane alithinte lelo khanda lelo. Just like that. In fact, a spiritual healer ozithemba does not even have to touch you. They just say, they speak, and then it becomes. Now, bakhona abantu abaspiritual. Abagcina sebengena ephehlweni njengabo Lerato because they are being taught impande ethize, right? Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu ushawa nge-ill discipline. You are ill-disciplined, you don't listen to us, you don't do things the way that we want you to do things on the time esifuna. Ungcono lo ufike ehambe kuthiwa engene entwasweni because lo usuke kobamba ilontuzana uyofunda i-discipline nezinye izinto ekufanele ukuthi ayifunde lapha, but lo suke segula base esibhedlela uyinkinga leyo. Bazofike beqobe esibhedlela uphu esejari qhamuke something else bephinde beqoba balokho bekuchopha nje kancane bekuchopha kancane kanti uwena awuyili la kufanele ngabe uye khona. But also there's another thing which is a bit of a problem for me. For ama guides are strict. Nikiwe unjani umzukulu? Ama guides are strict. We have a problem with ama guides are strict. Ama guides are strict. Uma ngabe wena uya kumkhuluthango uyosizwa umkhuluthango bebe bekukhombisile ukuthi cha thina sidinga ukuthi uhambile uye gogo uNomathemba, yabo. Once wena waya kumkhuluthango, you've gone to the wrong place. Musukubuka impandla kamkhuluthango basiyachaza umkhuluthango into ekufanele ukuthi kuhlanganise naye is the spiritual connection. Uma ngabe uya ngokucha lo muntu lo unama testimony bakhona abantu bayangena kena babe kungadaliwe ukuthi usizo yena, ama guides wakho will not show up in that consultation. Your guides will not be there when you are supposed to be healed, because most of you do not understand. Wena uthi hayi kuthiwe angiswe emanzini. No guys, it's not about you.
Uma ngabe wena uya emanzini wena, it's always been my argument. Uma ngabe ukuthi wena uyiswa emanzini, kuhlanjululwa wena nezidalwa zakho. Now what's the point ukuthi wena uze kumkhuluthango? Only to find ukuthi umkhuluthango uyohlambulula wena kodwa ayidalwa zakho. Ngifuna nizwe kahle le. Uhamba uconsulta komunye umuntu ngoba ubona umehluko. Abantu abadala bathi hayi no sifuna i-cleansing. Uthi no but ngaya nje lapha ya. It's because uye la engafanelanga ukuthi uye khona, and guys the day nibamba leyo, you'll go far in life. Ngoba khona izinto kumele ukuthi ube disciplined, uhambe uyoyenza lento ekuthiwa yenze, la kufanele uyenze khona ngendlela ekufanele kuyenziwe ngayo. In other words, uthanga uyazi ukuthi yena ulapha abantu kanjani, right? But khona la ubona khona nomuntu amakhosi ahamba nawo, khona la bafuna khona ukuthi kube khona ushintsho lapha nala. Yilapho ukuthi angisethi imali thina la ekhaya sijwayele ukwenza kanje. Before kufakwe emanzini kwenziwa ukuthi but wena ama guides wakho ngathi akhiphe enye instruction awukhuluma. Base yabo? Base yakhuluma umuntu ukuthi hayi. It depends, noble princess. Leyo angizwe it's not a general answer that one. Right? So now guys, I need you because abanye benu would be frustrated by the problems that you guys are having. Inkinga onayo usumuntu we-medication, usumuntu wasesibhedlela. Or else usuyithathile lento yakamoya, uyayivuma lento yakamoya, inhliziyo yakhe ayivuma, but when you are ill disciplined. And njengoba wena u-ill disciplined usuyagijima manje uyahamba uyokwenzani? Uya kumuntu wrong. Abanye benu ngendlela abangichaza guys ngiyangichaza nini. Bazokuphendula kwi-comment wezana. Uma ngabe ulungisa into yabantu abadala. Bawulungisa into yabantu abadala. It's not about the budget. It's not about the distance. Moderators, uzama ubuza umbuzo lapha nimphendula. It's not about distance. It's not about finances. Your guides are supposed to provide for you. Guys, yabona le, if uyenze kahle, I promise you, your guides ngoba wenzela bona, once bona behlambulukile kuphakama amandla abo, once bona they are aligned kuba khona ukuthula in the spiritual realm. So already when you are healing, you are already healing the spiritual realm. That is why kwama stakeholders nama shareholders, the most important person is you. Your guides might be more powerful than you, they are wiser than you, they foresee more than you. In fact, born they are manipulative because they choose what you can see and what you cannot see. Okunye bayakublock ukuthi ungakuboni, okunye bakukhombise kona. Okunye bakukhombise ingozi siseduze, okunye beyithulele. But one day I said one thing to my guides. That's me, yabona guys. In everything that you guys are doing and deciding on my behalf, I promise you one thing. Mina, ngingayithatha ngiyiphonse ebridgini and you guys would not do any nonsense. Ukuhamba kwami, ukulimala kwenu. You must know the power. It's called your ace up your sleeve. You must know your ace up your sleeve. As the human being who's representing your guides, they need you. How long will it get them to get someone else to do what you've already done so far? How long? Ngoba phela umuntu ba spiritually awakened base yabaleka nkosi yami, base yagula ufaka ku mental institution. I'm hearing voices in my head, I can't sleep at night. Yo. How long will it take? Just the acceptance iyodwa, just to accept ukuthi nje uvuma ukuthi no, mina ngiyavuma ubizo lwami. Mina guys, it took me very long to in fact mina ngilwile shame nalento le. Fanele ngabe nje mina bahlezi bengigaxa ngebonus abantu abadala. Hayi mina ngilwile. I remember at some point ngangihamba ngawo-consulta. Uma ngabe ngiconsulta kwathiwa mina I'm a special child, and I was offended. I went to my mother and told my mother, uyazi ukuthi abantu bami bethi you are a special child.
A special child goes to a special school. Usho lo uthi ngiyahlanya mina. Yakhumbula nje ngikhuluma ngayo ama consultation uthi abantu bakhuluma fast bekungeza ukuthi bethini basubamba leyo nto eyodwa leyo nto leyo. Yakushaya psychologically leyo. No, I need to go to a special school because I'm a special child. I'm told ukuthi I'm a special child. And the special child niyazi ukuthi lezi ingane lezi ezikhubazekile. Right? Now, enye into futhi ayidala ukuthi ngimphikise loya wangitshela loyana ukuthi mina ngingane yako malume, and mina I'm very clear. My father married my mother, and mina i-ID yami ithi nguthango. Ngabona ukuthi uyabheda lo. Ngabona ukuthi uyabheda. My mother only told me when I was 37 years old ukuthi kahle kahle you were born wena ngo-82, mina nobaba wakho sashada ngo-83. Kahle kahle angithelwanga ngenyongo because your father is holy holy. Ngaqala ngabamba ikhanda. So that guy leyayisho yayi right. Ngase ngaqala ngathi no, okay kusho kufanele ngithole ukuthi ngispecial ngani ke ngoba kusho ukuthi kubeqinisele bamithi ngingane yako malume. So kusho ukuthi ngingane yako ucebe ekhulu. Right? Uma ngabe ngithi ngifuna manje ke sengiphakamisa into yakho ucebe ekhulu in my journey. I'm not going to call my father's side because lesa sikweletu lesiyana sokuthi i-generation ne-generation yakathango ba-holy holy, they don't recognize ancestors. Ngizowabiza kanjani because those who have died, they did not recognize ama-ancestors. So uqala kwami ukuphahla bengibiza bakubuka ma nina bolinda mkhonto nina bakucebe ekhulu. Hayi ngiyakhuleka ngini mina umntwana wenu. Ngenza ngelinda kwaqhamuka ikhehla la kwaThango. La ngitshela umlando wakathango. Lasilathi awukwazi ukubiza labaya because nathi singamakhosi sizokushaya. Nginibize kanjani ngoba nina nithe niphila nina beniphika indaba yama what no. That's not your place, that's not your department. Sibize sonke noma ungasibizi sonke. It's either you call all of us your mother's side and us, or you don't call anyone because sizokushaya. Until today, when they are giving me something, fanele ngiqale ngicheck ukuthi qhamuka on which side. Bangabe laba bezoletha imoto ngisheshe ngitshele laba nani nginikezeni phela imoto ngoba nizovukwa isikhwele. But mina ngaba nenhlanhla ke unlike other people because when I realized this pure lesenginaso sasemanzini, ngawa understand lamakhosi amakhulu asemanzini ukuthi what are they and how they operate. I then began to plead my case to them to say, nginengxaki la. Abaka ma basebukhosini, abaka baba basebukhosini. Babanga izinto zabo and I'm affected. And baphakama basemanzini and they called them to order. To say lo mntwana ungowethu, so therefore lo mntwana lo ayinizukumenza lutho. Zaqala izinto zasimanga. That's when I understand. That's when I understood. Hence I teach you ukuthi kuba khona umbango wamakhosi. Umbango wamakhosi. But then laba basemanzini babuye basho no. Umbango wamakhosi is actually broad. It's not only about your mother's side and your father's side only. No. Kuyenzeka basemkhathini bexabane nabasemanzini. Kuyenzeka baselangeni bexabane nabasenyangeni. Yeah, understand? Now in your mind it should automatically be playing when I'm saying abasenyangeni bexabane nabaselangeni. Immediately bangabe ngithi abaselangeni, yellow will come to mind because that's the color of your sun. Mama ngithi abasenyangeni, the moon, automatically blue is going to come to mind. And then you take a moment and then you think, okay, umkhulu Thango uthini manje? Base ngithi mina kwena kuqala ngeduke elimhlophe. Kuwena. Qala ngeduke elimhlophe, qale ngekhandlela elimhlophe. Jiki kulandela uyellow or ublue. But ublue no yellow banokulandelana the same way. When the sun rises, it shall set the yellow, and then after that the moon shall come, which is the blue skies for you. So lo mshado loyo unokulandelana kanje to a spiritually gifted child. Bawusenhlanhleni ke amakhosi akhe angafuni ukuhlala phansi, angafuni ukulinda. Hayi sesikubona manje usuqhamuka nejazi lengwe manje, usuqhamuka ne-leopard print fast. Sibona nathi hayi inkunzi malanga le. Sebeyahleka abantu. Abantu ngiyabathanda bayahleka. Hawu. Salala savuka usumakhosi.
basho njalo phela kuni salala savuka usumakhosi hawu kanjani uthwasephi nini lapho literally sifikile salukwazi sakho sakunikeza lezi zinto literally sakunikeza mi uthwase nini hayi hawu ke lamakhosi esikhathi samanje nje awoqhibukhowana levuke base esawamakhosi hayi amathuba omsebenzi awekho hayi baqola abantu hayi abanye bamoonlight ngokuthi bezibize ukuthi bawobelaphi. It's the lack of understanding. Ngamanje napha abantu bakhona they are giving you these things, but for your people to give you izinto, you must be disciplined in listening and responding. Ibambeni lento ngiyakhumbula njengamanje kade ngikhuluma ngendaba yokuthi abanye benu bayamhafa uNkulunkulu bangabe nikhuluma, you raise your voice to God nakho konke lokho. One of your biggest downfalls guys nina, your biggest downfalls ne, ilento yokuthi your guides will come to you base kuthiwa kudingakala ibhayi, and then when it takes you 6 months to get that buy, you understand, 6 months when ukuthi uthole leli buy 6. Now 10 things around now, how long do you expect your guys to respond to you when abawusubacelile ukuthi manje ucela imali kubona? Oh, angiyikhiphi imali uthi ufuna umsebenzi. How long what's the minimum time that you expect them to actually respond to you? Hayi gogo wafika mkhulu, wafika nini gogo? Wafika 6 months ago. Do you guys understand what I'm saying? You are the one who's setting the tone. Your turnaround time determines the relationship. Your turnaround time determines your reliability. So akwazi ukuthi wena, because abanye benu nigcina senigula senishawe paranoia. Hayi, my ancestors are not talking to me, abakhulumi nami, bathuli kumina. Kodwa wena wacelwa nje ukuhlala. Engicabanga ukuthi mhlambe lokuhlala lo awuhlangana u50 rand uhlanganisa nje ukuhlala. Yebo? Emva kwalokho wathula wena 8 months just for ukuhlala ububodwa. Wathi usukutholile ubuhlalo because abanye ama guys wena, this is how they operate guys. If you conjure something, they show you something, ne? And then you don't do it, and then they keep quiet because they are still waiting for you to go and do what they told you to do. You guys, you have got expectations. Engawazi ukuthi wathatha phi lama expectations. You'll educate me, one day you'll educate me. Why ngisho kanjalo? You are expecting them to talk to you. Bakhombisa ubuhlalo wathula. But asinikeze benefits of that. Bakunikeze ibhayi wathula. Basibethi okay, uyahlanya lo mntana lo sijwayela kaba kasilaleli. They keep quiet because they are waiting for you to action what they instructed you to go and get for them, right? And you did not go and get those things. Usuyabuya wena usuyakhala. Now what is happening? Ngasikhathi bona bethuli. They are quiet now. It's not because bakudubile, they've not turned their back on you, no. It's because they are waiting for their child, which is you, to do the right thing. And you are not doing it. When a while you delay, you are busy partnering and talking to them. Bantu abadala, hawu bengicela umshado, ngicela umntwana, ngicela umuzi, hawu ngicela imoto, hawu ngicela promotion, njani? You are expecting them to do for you into engaka, while wena usahlulwa into engaka. And then you go for a consultation. Yabo? Uye ku consultation. At the consultation, fika lapho umkhulu thange kubuza. Buphi ubuhlali bakho? Hayi mkhulu anginabo ubuhlali. Buphi? Hayi angaze ngibonise bona. Awukazibonisa ubuhlali obumhlophe. Waphinda wabonisa ubuhlali obu-blue and white. Awukazibonisa? Yebo ngangabonisa. Buphi? Hayi ngangithi ngizohamba ngiyokuthola, kodwa manje inkinga yami mkhulu ukuthi angazi ukuthi lo buhlalo busho ukuthini. Yabona ke lapho once washo njalo kuthi angeke ngithathe umkhonto ngikuhlabe ngawo straight. Inkinga ke usuwasizwa i-technology ngoba phela manje ama consultation lawa siwenza via WhatsApp video call la.
Winto yomkhonto nje wena umkhonto kaShaka nje ngikugwaze ngomkhonto straight. Have your ancestors ever came to you and promised you that they are going to come to you and explain to you ukuthi ubuhlalu wobani? Have they ever? Press F1 guys quickly. Angazi lesilimo esifuna ukublock TikTok live nkosi yami. Ngoba madimona khona nala ku TikTok. They are testing me seriously. The explanation. Thanks Figile. The explanation. The clarity. Those are your expectations. Your expectations. Your guides have never promised ukuthi bangabe bekukhombisa ibhayi bazochazela ukuthi yelani lelo bhayi. You have expectations because now wena dot ufuna wena ukuba supervisor wama guides wakho. Wena esikoleni wawungaphasi na kahle wena kodwa usufuna wena ukuthi ufuna ukuthi ube uthisha omkhulu ucheck ukuthi angiqale ngithole eqala ukuthi leli bhayi lisho ukuthini before I buy it. You are making your ancestors to account to you. Can you imagine? In essence ukhombisa ubuhlalu and then wena uthi angeke ngize ngikuthengele ubuhlalu, angeke ngize ngibuhlambulule lobuhlalu until you explain to me what does it represent. For the fact that ugogo ufikile kuwena wakunikeza lobuhlalu it's represent yena ugogo namandla yena ahamba nawo. Ay sithi sisalinde ukuthi uphume kuloyo mentality yakho ebolile yokuthi ufuna iclarity. Guys, leli bhayi kumina lisho okunye kodwa kuwena lizosho okunye. Uma ngabe nje uzongibuza nje general mkhulu ukuthi yelani leli bhayi ngizochazela ngendlela yami, ngendlela mina. The spirit would have told me and made sense to me ngendlela engambulelwe ngayo, but it doesn't mean it's the same for you. Yingakho komunye umuntu uzofika uhambe, omunye umuntu ekutshela lo mbala omnyama umbala wabathakathi unedlozi elingcolile. Uye komunye umuntu ekutshela ukuthi no leli dlozi leli sorry leli bhayi leli lo mbala omnyama owamakhosi owenzunza owegedla umelaphi. Usangane sizokadmitha ngempela ngesibhedlela uzosangana for real. Uthi usaconfused oyilokho uqale phansi ke manje ke usukwenzile ke lo doti wakho ukuthi wena ufuna ukuyokwenza eyakho ilontuzana eyakho i-investigation yokuthi lento okhonjiswe yona iyini, asking the wrong people, right? Mose uqeda lapho base ukhuluma isingisi esikhulu Nkosi yami. Uthi I'm waiting for confirmation. Yo kuthi angisangane. Confirmation. So you have a vision. Uboni bhayi. Awulithengile because you are waiting for another vision to see the same bhayi. Okay. Isalukazi sakho siyakulethela izembatho nazi me. You waiting for confirmation. Akaqale phansi azoletha futhi izembatho. Dude, what's up? Kwenzakalani ngawo? Between you and God, ngifuna mina ukuthi unginikeze ivesi eli1 elikhuluma ngokuthi even your God operates with confirmation. Ngifuna mina ukuthi wena ungisize ukuthi ungitshele ukuthi iyiphi ingelosi yakhe yafika kwena yathi njengoba ngikutshela lento engikutshela yona njengamanje ngizobuya neconfirmation. Ngilinde. So wena lento yeconfirmation uyithathaphi? Lokuba ubisifundiswe singaka sokulinda ama-confirmation from isithunywa sakho, from your ancestors, from your God, uyithathaphi leyo nto le? Mina bangasungilaphe lapho nje. Mina nawe sizozwana sithandane kakhulu kunaqala. Uqhamukaphi ne-confirmation? Uqhamukaphi ne-confirmation?
Okay, ikhona ke lento futhi eniyisabayo Nkosi yami. You see this mentality yokuthi abantu abangasekho amademon. Yekeni guys lento. It's not gonna assist you in any way. You are still there. Your mind is still there. Why bangabe ubona isalukwazi? Nasi isalukwazi. In the dream, you can be able to differentiate ukuthi lo uqondene nami lo akaqondene nami. You can do that. Yabona ke bangabe uphupha umuntu wegazi, there's no introduction, you just feel because they're in your blood. It's such a familiar spirit. It's such a familiar spirit. It's just such a familiar spirit. You need no introduction. So when someone shows up and you do not feel this thing, yegazi, yokwazana ngokwegazi, yilapho ovuka khona base uyabuza who's that person. You ask your guys, khona ofikile ubani loyo. Now in mistake eniyenzayo, right? Is when kahle le guys, because I think there's a fine, right? Kufika umuntu kuwena and you can feel ukuthi lo muntu lona angimazi, igazi lami alimazi, right? Wena uba ngabe uvuke ekseni, wena fana ngabe uyaphahla and ask your people. Thanks after ufana ngabe wena ubuza your people, bantu abadala, khona umuntu ofikile niyamazi yini okanje kanje egqoke kanje. That is what you guys are supposed to be doing. But instead, do you know what you guys do? The mumish of the decade, nina uyavuka uphahle kuyena lo kade umbonile. Hayi wena mkhulu kade ufikile kumina ephusheni, ngicela ukuthi uzisho ukuthi ngubani. Yo, uzofika phela baseyazi ukuthi hayi mina ngumkhulu Thango, mina ngumkhulu Siyathango, mina ngumkhulu Siyathango. Angithi vele ubuza yena. Manje you end up now inviting foreign spirits kuwena. Niyawuza umehluko. Kufika umuntu ongamazi, fanele ngabe wena ubuza your guides, because kwi communication yakho with your guides fanele ukuthi nixabane wena nama guides wakho. Nivume kanjani ukuthi an unfamiliar spirit comes to me nina nikhona? Nithule nathi guys, does it make sense kodwa lento ngishoyo ngoba ngifuna ukuthi ngidideke la, because it's a small fine lontuzana. It's a small fine detail, but it's very very powerful and critical in your journey. Ngoba once waphahla kulo muntu lo ubiza yena, you are indirectly accepting him or her to be in your life. Uthi inkunzi mala ngiyadudula impela, and uzokunikeza lezi zinto ofuna ukuzinikeza kanti manje sekuhlehla laba basekhaya kufanele ngabe basebenza nawe. Because now the question is, you need to ask yourself ukuthi ufike kanjani. You see, I remember I also had a case where ilento abantu besifazane futhi iyabenza kakhulu when they rush to be excited. So mina I'm in a relationship with you. Njengoba ngine relationship nawe, wena base uphupha ugogo wami noma uphupha umkhulu wami wena. Wena uzojabula wena uthi hawu sengumakoti kaThango. Njengoba wena ujabulela ukuthi usukumakoti kaThango, akufanele ngabe wena ungena kwi celebratory mode, musijaha ukucelebrate. You need to investigate ukuthi idalwa zikaThango njengoba sizikwazi ukuthi zifike kumina zivumelene yini nezidalwa zami, noma idalwa zikaThango zizigebengu zingene ngefastela ukuthi zi-access mina. Do you guys understand? Because manje abaningi la kunina, you are subjected to do things by the wrong guides. Usiya inhliziyo yakhe ibhekele uplani konobola le, wena ubhizi yavurvayo le ngala, because you are not talking to, you're not asking the critical questions. Ujabulela isalukwazi sami esihlesi nawe sesikubize ngomakoti nani. Even naleso salukwazi awusibuzi nanokusibuza wena uhlangulukile yini wena gogo, wena gogo wena gogo kaSiya uhlambulukile yini wena. The main questions that you guys are supposed to be asking to these familiar spirits or unfamiliar spirits which actually come to you.
uyojabulela ukuthi abantu abadala wena ngoba wena uphiphuza ukwazi nogogo bekutshela information ukuthi no, investigate thoroughly. Uhlambulukile, ungubani ugogo, uze ngani? Ayikho into ebalekile njengokuthi understand ukuthi once you dream of a person in human form, you need to understand ukuthi uze ngani. Uze ngani? Now abanye benu la, okay, ngibiza uSmart Makhosi sometime next week, ngitshelile ukuthi akeze la uSmart Makhosi ngoba ngifuna ukuthi akhulume nani ngamalinda. Angifuni ukwachaza mina ngendlela yami, ngifuna awachaze yena ngendlela yakhe. Because i-terminology mina engitholile akona amalinda yena kodwa introduced it as amalinda. So therefore ngifuna ukuthi uzofika la next week afika nichazele ngamalinda. Abanye benu nihamba nemimoya. Imoya yenu is not ancestral. Imimoya yenu is spiritual. And once I understand leyo, you'll stop thinking there's something wrong with you. If kuyenza ukuthi awubhodli, awuzamuli, but kuthiwa you are spiritually gifted. You'll stop thinking there's something wrong with you mangabe idlozi lingaphakami kuwena, because akusinina nonke kufanele kuphakame idlozi base liyakhuluma kunina. So you are very, very powerful. You are powerful okudlula laba abaphakamelwe idlozi beze bebhodle beze benze zonke lezi zinto lezi bekhuluma. Only to find it you don't do any of those things. Then uzisole ususenkingeni manje and you busy thinking there's something wrong with me. Angithi manje wena ufuna ukwenza yonke lento eyenziwe ubona wonke umuntu, wena usufuna wena ukuphakamelwe idlozi. Uzolixosha phi idlozi ezophakamisa wena ngenkani? Uzolithatha. Then you get so obsessed with ukuphakamelwa idlozi, you end up pretending ukuphakamelwa idlozi. No. It's not necessary for you to sound like the devil bangabe uphakamelwe idlozi. Yazi idlozi liyakwazi ukuphakama nje base ngikhuluma ngendlela nje ngikhuluma ngayo. Khulunywe nje kahle, kukhulunywe. Ubabona emcimbini. Kuyakushintsha umuntu lana ubona ukuthi cha bengikhuluma noZandile. But manje akusasiyena uZandile lo. Eqala ethi hayi la ekhaya. Hayi la ekhaya. Siyayibona lento eniyenzile la ekhaya. Cha muhle umcimbi kodwa manje thina sikho la singaphandle. Yabo? Hawu, asikho singaphandle. Hawu Zandile uthini? Uthini manje Zandile? Ethi ubani uZandile? Angena uZandile mina. Kuqa phansi. Hayi lapho you know automatically uzoshona phansi ngedolo same time. Base yaqala ekhulume. So akuyona into ka one size fits all lena. You guys, your expectations are the ones that are defeating you kule spiritual journey sakho. Yonke into yokuqala kumele mayiqaqeke, need to unlearn. It's very unfortunate guys, this thing here. I mean, I feel sorry for you because one, you need to unlearn everything that you've learned religiously and then relearn everything spiritually. And unfortunately, spirituality is it is a graduation from religion. So imagine you cannot necessarily divorce it completely. Fanele kusefe, right? Masuqedile futhi khona nala kamoya. There's so much that you need to also unlearn. You need to unlearn. Ngoba wena indaba mina bangabe ngikhuluma ngesangoma wena ucabanga umuntu onuka kabi ofake le yanyongo le ekhaya ekhanda obovu ongagezile. Yini lento edala ukuthi bangabe ngikhuluma ngithi mina isangoma emqondweni wakho you've got that imagination. Why? Uyabona umqondo wakho ubole kanjani? Now you need to unlearn. You need to unlearn that. Indaba mina mama ngithi isangoma wena ungacabanga umuntu omuhle, umuntu nje onuka kamnandi, umuntu how yini wena? Yini. Now you see what you need to unlearn. Now sizoyenza njani lento ukuthi sikulekelele? How do we accomplish you unlearning now ka spirituality ke manje? Enye into sengizovala. Enye into engicela ungisize ngayo. Ngiyacela ne? Ungisize. Awuyeke lento lokho ucabanga ukuthi everybody is after your gift.
Yes, sometimes the more you think of something, the more it's most likely going to be manifested. Your own fears. Wena nje, hayi, mhlawumbe, there are healers out there who do not give a damn about your gift. Remember igift yakho ukuthi yenzani? Igift yakho, umsebenzi wayo, ukwandisa, iphakamisa. I want you to get, ibambe lento namhlanje ngiyacela. Isiphiwo sakho, in whichever shape or form, isiphiwo sakho, umsebenzi waso, ukwandisa, base siyaphakamisa. Uma ngabe umelaphi, kumele ukuthi makwande, ukuphila, ezimpilweni zabantu. Base kuphakama wena nezidalwa zakho ngomsebenzi lo osuke ubenza kulabantu. If kukuthi uphiwe, because not everyone who's spiritually gifted is supposed to be a healer. Omunye umuntu uphiwa amabhizinisi. Ukwandisa i-territory nokuphakama. Right? Umuntu odalelwe ukuthi ebe inxusa lomndeni. Umndeni vele uzokwanda, but umndeni futhi uzophakama. Right? Now my problem with you is you being forever suspicious of every person. Hayi. Uyabona mina ngisahamba nje impela ngisahamba. Mina ngangihlezi ngiba nenkinga yokuthi, because that time those of you who know ukuthi i-background yami is politics. Ngithe sengifunwa izinkabi, sengazi ukuthi okay, I'm going to die, sezongibulala manje izinkabi, and ngatshela ukuthi no, your ancestors are not going to protect you, so you're gonna die with drive-by shooting unless u-accepta ubizo lwakho. Mina bangibamba kanjalo, right? Ngathi okay, ngase ngiqala ngihamba abelaphi. Uma ngabe ngihamba abelaphi, babe ngiqinisa ngiyogqirha, ngangifuna ube bulletproof, yabo, ukuthi bangabe bangidubula yabo, kuphuma amanzi, yabo. Noma isibhamu sinqaphe and stuff like that. It was serious, guys, at the time. Sisiyahleka nje manje. And also I had a bit of a problem because ama bodyguards amanye anokushintshwa, yabo, ngendlela enga-understandeki, yabo. So I remember at one point I remember ngihamba with two of my bodyguards, and I promised myself ukuthi la esiyakhona, if they are supposed to turn right and they actually turn left, I'm gonna shoot them immediately. That is how serious isimo sempilo sasesiyona ngaleso sikhathi. So mangabe ngihamba ngenyangeni, inyanga iba nokuthi, hayi, yazi ngiyakuthanda wena. Ngihamba inyanga eziwu4 ngiyogqirha nje ngendlela ezihlukahlukene, but njalo the one common thing, inyanga ifike ithi hayi ngiyakuthanda wena, and kwabantu besilisa bonke lapho, yabo. Omunye waze washo nje lapha ya number 9, what, yazi wena nje ngithanda kabi umoya wakho nje wena. And I didn't understand then, kanti it's my aura, it's my guides. I understand now. Just because umuntu uthanda umoya wakho does not mean ukuthi ufuna ukutshontsha into yakho, but khona ayibonayo babehlupha ukuthi babengachazi ukuthi yini le abayithanda kangaka, yini le abayibona kangaka. So ke hayi, ngagcatshwa ngenziwa zonke lezi zinto lezi. Yila khona engaqala khona ukuthi ngibone ukuthi khona into ekwazi ukuhayiza ikhali ngaphakathi kumina, okakade kuyisithunywa. Ngoba njengoba bengifaka lezi zinto abangifaka zona, lezi nyanga lezi zinezilwane lezi zinto lezi, right? So njengoba bengicaba lezi zinto abangicaba zona, bengifaka lezi zinto abangifaka zona, ngangalifuni ibhande leli, no. So lento babeyifaka kumina egazini. So njengoba beyifaka kumina egazini, ngalesi futhi ayiqalanga, angaqamba manje, ayiqalanga lento sengifike kwinyanga leyokuqala, no, yaqala on the way, guys. Ngikhumbula kahle, I was with my dad engiphelezela kwenye imoto kulandela amanye ama-comrades sihamba. Kukhona into kumina ethi musuku uya la uyakhona,
musu kuya la uyakhona bangabe ngithi Thango khonto isho ethi angisho ngolutho yabo but ngiyayizwa lento le sathi bangabe sesingenile this guy was from which province? I can't remember which. Yo, what? Angibashawo 11. Khulekani nginabo 11. Mina ijeni yami nje anginamahloni nga. What? Ekwayifaka lento ayifaka ngezwe kukhona into ehayizayo kumina ngaphakathi. Ehayizayo into ngaphakathi. Ithi wangilimaza. Ihayiza into ngaphakathi. And I was still not aware ukuthi isithunywa leso. But I felt so dirty. I felt so yabo, I felt so dirty. Ngingcolile. Oh lo uzongitshela ukuthi ngingageza ngazi noma wathi 2 days yini ngingagezi. Lapho I'm already feeling dirty and khona lento lehayizayo kumina ngaphakathi. Sengiyilimazile lento engaphakathi mina engakwazi ukuthi ngayichaza ngithini. But I picked up these people have something in common ngendaba yeora yami. Hayi sahayiza kulokho kokuqala kuphela. Isithunywa sami. Sakhala lapho kuphela. Ngithe sengiqhubeka kulabo abanye abawu4 or 5 abanye bengenza nabo. Hayi sasasihlehlile kumina. Sasiphumile nje kumina. Straight. Yahlala lento lokhu ingincinza lento kodwa sengazi ukutheba mingincinza usho ukuthi khona umuntu bakufanele ngiye somewhere. Nani Angithi manje uyabona umsebenzi wesithunywa, isithunywa kufanele singivikele ne? Isithunywa kufanele singivikele. Manje lesilwane lesi sesenzani? Sesenza umsebenzi wesithunywa. Kodwa manje lesilwane lesi sihlehlisa ini? Isithunywa. So sekuyisona isilwane ngiyancinzela kodwa manje I cannot be able to be sure. So sengizobheka ukuthi ikuphi nakuphi la kade kufanele ngiye khona. Ngibona ukuthi hayiba ukuthi iyancinza lento no angabe ngisaba la. Kufanele ukuthi ngiyivalele. Iyenzeka kanjalo lento kwazi kwabo ukuthi ngelinye ilanga ingakho nginifundisa ngithi mina ayikho lento yokuthi isithunywa awuyenze appointment nesithunywa guys. Ngifuna nje lento niyifunde nje mina bame khona belaphi la noma basewindini seniyongixolela guys mina I'll tell the truth. Ayikho lento yokuthi uqhumisa isithunywa empophomeni. Ayikho leyo nto leyo. Idlalwa ngani nje? Idlalwa ngani? Isithunywa siqhuma empophomeni isithunywa. Isithunywa nje. 1, you can never make an appointment nesithunywa ukuthi lalela ke isithunywa sami sengiyokuqhumisa ke lapha yana empophomeni asihlanganeni khona lapho phambili khona uzofika uqhume lapha. Ayikho leyo nto. Ayikho. Noma ngingaqhubeka ngithakathe kade nanizama vele nehlule. Ushaya appointment nesithunywa ayikho leyo nto le. Hayi manje fanele ukuthi sikise empophomeni futhi kubalekile ukuthi usheshe nje uyihlanganise imali yokuthi sikise empophomeni ngoba manje isithunywa sakho sesidinwe kakhulu sithi isithunywa sakho cha bangafikanga ngomgqibelo ungabuseza. Hayi usuyogijima ke la uye kumashonisa ke inkosi yami le nonsense mana ayikho leyo nto leyo. Kho appointment la yenziwa nesithunywa. Ambhedo lo into engekho leyo nto leyo. Laza akekho ozongiphikisa ngoba vele into engoperate ngayo kakhulu. Ayikho leyo nto, ayikho. Isithunywa guys. Khona nina abantu besithunywa. Lento iqala kamnandi. Iqala ufuna ukuba wedwa. Khona uzoba wedwa. Hlale wedwa. Base uba nosizi. For lack of a better word so usizi ne? And then you feel like crying. And then you cry. Abanye benu bayazibamba ningakhali. Uyazi siqhuma kanjani isithunywa? There is one day, one mzuzu, one incident la khona okukhala khona uzwe into ongayi understand and ubone sengathi umhlaba uyazamazama ungazi ukuthi yini le nto khala uhayize when you've got no reason to cry. Akekho umuntu okuthukile, akekho umuntu oqabelena awunankingi. Ila isiqhuma khona lento yakho le. Yila isukubhoboka khona lento yakho le. Ayidingi appointment yasempophomeni. What nonsense is that? Lying to people. Usuyahamba ke. Usuyohlambulula empophomeni.
Singaqhumusa ekhaya isithunywa, siqhumuse esontweni isithunywa, siqhumuse entabeni isithunywa. Isithunywa akwenziwi i-appointment nesithunywa, akwenziwi i-appointment nesithunywa. This nonsense yamanga eniyenzayo la kwa TikTok, guys, stop that nonsense. Sambeni soqhumisa isithunywa sakho. Samsoqa usiphakamisa kanjani isithunywa? Ngoba phela isithunywa vele siphakeme. Isithunywa fanele masisondele kuwena. I-terminology iyasishaya, siyazilimaza thina nge-terminology. Uma ngabe njengamanje usuka uhamba uyolala nomuntu ongekho right, umuntu ongekho right, mhlawumbe umuntu osebenzisa izinto engekho right, umuntu ongcolile noma umuntu kanjalo kanjalo kanjalo, vele isithunywa sakho sizohlehla. But abantu mabayuyeke lo mkhuba wokuthi bona bethi isithunywa siyakuflathela, isithunywa siyakushiya. Njani? Isithunywa ingelosi yakho ethunyiwe kuwena. Once wena wakwazi ukucommunicate nengelosi yakho, nawe uyakwazi ukusithuma isithunywa siye kulaba abaphethe, ngoba umsebenzi waso ukuthi masithunywe. So i-discretion yokuthi sona sesikwazi ukuthi simane si-decide ukuthi siyakushiya, no, sizawuhlehla isithunywa. And ngifuna uyizwe kahle le ndaba yesithunywa khona uzoyi-understanda kahle. Njengamanje you can have sex right now with someone, right now. Umuntu wake wabulala umuntu afana ngabe uyahamba uyogezwa ehlanjululo, ulale nalowo muntu manje, sihlehle isithunywa sakho, sihlehle. But ngenxa yokuthi isithunywa sithunyiwe, kube khona umuntu uthi wena uyahamba wena, kube khona angithi wena ngomazi lo muntu lo olale naye ukuthi wake wabulala umuntu, whether it's by poison noma it doesn't matter, right? Awazi. Now you just feel dirty, you just feel like, hey, you remember the incident where you slept with someone, you had sex with someone, and then emva kwalokho you just felt like ungathi ngayogeza manje, ungathi ngacreate excuse ukuthi ngigoduke manje ngihambe manje. It's because you feel dirty. Why do you feel dirty? Because lo muntu olale naye unokungcola nakho, right? We now understand when uthi because phela inhloflo ibimnandi, but manje suddenly why are you feeling the way that you're feeling, right? Okay. Isithunywa sakho sihlehlile and then you're feeling dirty. Automatically it means fanele wena mawuhlanjululwe ulungiswe ukuze sisondele isithunywa sakho, right? Right? Okay. Now, njengamanje akakapheli nane awulale nalo muntu lona, and then usuyahamba, and then your life is automatically in danger. Automatically in danger. Meaning ukuthi lapha ekhoneni khona umfana ophethe isibhamu nophethe ummese and bazobamba wena inkunzi. And these people historically or spiritually, they are murderers, bayababulala abantu. Now I want you to tell me ukuthi isithunywa sakho noma sesihlehlile, will it come to you and urgently tell you ungayi ngala, shona ngala, there's danger here, noma sizothi hayi wena khona kade uhlabana naye, mina I'm not gonna come to you sengihlehlile kwena? What sizokwenza njani isithunywa sakho? Ngicela ungilaphi, ngicela ungiphilise. Sizoyeka umsebenzi waso of guiding you and advising you on the basis ukuthi ungcolile when you are in a near death experience. Sizokutshela. So lento yokuthi manje uzusatshiswe ngesithunywa, leyo nto fanele ukuthi iyekwe, leyo nto leyo fanele iyekwe leyo nto. You were chosen kudala, awukhethwanga manje. And nazo lezi ithunywa lezi, because abantu bakamoya, they need to teach you accordingly ukuthi isithunywa sihlukile, isithunywa nesithunywa sihlukile. Ungathi uwedwa uhamba nezithunywa ezu4 on your own, uwedwa ube nesithunywa sasekhaya, thongelihle emakhosini ngeke ube imakancane angime kancane nesithunywa sasekhaya, ube nesithunywa lesi abantwana bami abakwi-mentorship program engibathethisela sona. Ngibona lesithunywa lesi iyona into enginithethisela yona. I will always fight you about it until uzungicasukele. Lesothi wena bangabuzalwa kumina, that's the most important isithunywa.
uthi uzalwa and then you are assigned your angel wena at birth. Uthi manje ekuteta nje nangu umuntu osuhamba naye already your protector. And leso sithunywa leso, it's not seasonal, guys, it's not. Lesi sithunywa lesi sisempilweni yakho, uyoze uyongena emgodini, uyoze ukhothame. Right? Now, mase kuba khona isithunywa sasekhaya, khona ugogo wayengeve khuleka kakhulu Nkosi yami, kanjalo. Lo umphupha usuthe ukukhula manje. Mase mncane mhlawumbe uthola ukuthi umphupha ekhuleka efaka isiphika nakho konke lokho. Umuntu lo nesithunywa sasekhaya. Kube khona isithunywa sasesontweni. Lesi impela sidinga ukuthi uhambe esontweni. Abanye benu beze bethi kumina mkhulu, ngihlanganiswa yini nabapostoli because mina ngiwesela impilo yami. No, isithunywa sakho khona khona lapho. You need to go there because your blood does not belong when you start breathing and when you stop breathing. Your blood is ancient. Your blood is ancient. Kube khona isithunywa sasentabeni. Kube khona isithunywa sasemanzini. Ithunywa ama categories ama departments ahlukahlukile. So when you need to then know ukuthi okay mina ngoqonda kwami, yes, umkhulu Thango ungitshele ngalesi ngizalwa naso. Yabona leso uzalwa naso, guys, you develop a very good communicating skill nalo. Awukwazi wena ukuthi wena uyavuka nje awusibingelele nosibingi. Sihamba nawe when you are sleeping, your sona it is awake watching over you. Then you cannot then ignore. Yabo? But leyo ukuthi nje fanele ukuthi senze appointment sokusiqhumisa isithunywa. Is not make sure, guys. Is not make sure. Uhambeke ke siyahamba ke manje siyempofomeni ke siyoqhumisa isithunywa sakho ke sifike ke siqhumeke sifike nawe lapha yana ke sithandazeke sikhanyise ibanike ke hayi sikhuleke ke hayi ke ugezwe uma uthi yagezwa ukuhlanjululwa noma kufakwe straight empofomeni wena wenzani? Don't do that shit with me. Don't do that shit with me. Ngiyawudonsa umoya, ngiyakwazi ukubona bangabe ukuthi khona into ephakamayo kuwena, ngiyawudonsa umoya. Ajabuleke nogogo nomkhulu ogezayo. Abantu abadala, nonsense man. Inkinga wena. Yini ushisa umlilo? Wenzani? Solungisa isithunywa la. Wenzani? Yini leyo yenzayo? I don't have time for drama, man. I don't have time for nonsense. Wenzani? Wasibona isithunywa sinedrama. Wake wasibona isithunywa sinedrama. Ngifuna nizibona ukuthi nipretenda kangakanani. You guys are faking it. In fact, you nalo muntu wakho lo, you are both wena nalo kuyise emanzini. Niyafrodana nina nobabili, nishayana ngothuka spade. Mina nobabili. Wake wasibona isithunywa sinedrama. Wasibona isithunywa sinedrama. Bawubhayiza futhi uzoqala ukufuna ukukhuluma. Nalo belapho hamba naye ethi khuluma sithunywa. Isithunywa. Hi guys, don't do that, guys. Don't waste our time on nonsense. So another contradiction. So ngiyahamba ngiyolungisa isithunywa. Ingoba ngigezi phela, that's why you guys are saying that the water is cold. Niyawasaba manzi because angigezi. Guys, yes, I do accept ukuthi umuntu ngamyisa emanzini base kuba khona ama episode nezinto ezenzakalayo lapha. Yizwani kahle, into engidisputayo ukuthi you make appointment with isithunywa. Can't make appointment with isithunywa. Abantu ngiyabafaka emanzini iphakamisa lukwazi. Abantu ngiyabafaka emanzini iphakama amakhehle. Right? Abantu ngiyamfaka emanzini umuntu kungenzeki lutho, uthola ukuthi umuntu uyaphupha noma ke useqhamuka netestimony, right?
But le appointment yesithunywa enisuke niyenza guys ayinyoke nisifundise ngelinye ilanga impela fanele ukuthi siyifunde le app hayi lenze appointment nina nesithunywa guys a serious appointment nesithunywa so sizoyithini into yenu manje wena usufuna ukujabulisa umelaphi wakho awusathandazi manje usufuna manje ukuthi ube nama episode nani unjalo akwazi nanokubhukuda njengoba ubhizi ufuna uqinisa umzimba nakho konke lokho ungena kwi trance yesithunywa wena ungena kwi trance yesithunywa is that what you doing isithunywa sakho sikufaka kwi trance iyona job description yesithunywa sakho ay guys ay para ngikho lapho ngoba ngiyanithanda ne angicabangi nani I want you to be honest with your journey and be truthful to your journey. I want you today to go back and say nina abantu abadala ngicela ukuthi ningikhumbuzise mhlawumbe izinto engabe ngikhohliwe. Most of you guys they have not forgotten. You guys know izinto eziyikweletu zenu. Omunye umuntu wangithuka lana ku TikTok ngo2023 ngithi mina uyazi into encane njengobuhlalu. Ukhonjisa ukuthi ubuhlalu, thola ubuhlalu. Kanti unedalwa ezidubayo. So ubuhlalu nje uma ungakablandi ubuhlalu bathule bona beke ukukhuluma nawe wena uthi abantu abadala bakhulumi nawe because ubuhlalu nje into encane nje kanti wena udala ukuthi they'll just keep quiet and not talk to you until you do what they told you to do. Maqala wayithola lezi zinto lezi ubone hayi sengiyaqala phansi ngiyaphupha hayibo yes I'm beginning to hear those inner voices and so on and so forth no yabo kanjalo. And ibalance akungabi wena okhethayo ukuthi wena isithunywa sohamba phambili noma abantu abadala bazohamba phambili. It's not your place to do that. It's not your place to do that. You are testing powers that you do not have. It's not your place. Be able to listen to the spirit ukuthi okay manje kwenze ukuthi because okunye uyajaha ukuthi ukwenze okunye uyanqaba ukuthi ukwenze. So my problem with you is that uyajaha ukuthi uhambe uhlanda ubuhlalu uyajaha ukulanda so uyakubalekela ukulanda amabhayini nobuhlalu but uyagijima ukuthi uhambe uthatha iduku lasekhanda limhlophe uhambe ulanda ilontuzana uhambe ulanda amakhandlela. Uyajabulela uyagijimela leyo kuthandaza but leyo kuphahla uyanqaba and for me that is a problem. Can you please guys ilungiseni leyo ilungiseni. Now I'm about to go ne ngiwabonile ama request ukuthi akhona. There's a probability that we're going to come back tomorrow. Tomorrow is Friday. There's a probability that we're going to come back tomorrow. So if ungayipressa nge-notification yami ngicela ukuthi uyipress. Angazi izolo bengemanzini ngaye entabeni khona kade simlungisela umndawo wakhe emanzini and something just happened there and that is why I came the way that I came izolo. But definitely tomorrow I'm also going to be on the live. It's cutting ngizingisigaranta. So bami ukuthi angivukela next sense of one next sense bami ukuthi ngitshela ukuthi angingene emini ngizongena emini bami ngithiwa ngingene ntambama bami ngithiwa ngingene ebusuku. I'm just going to do exactly at that given time but ngicela lama teachings enwatholile namhlanje ngicela ukuthi nenze sure ukuthi niyalandelela kwizinto ekumele ukuthi mayinilungise right and then nizenze lezo zinto. Trust me umehluko nizowubona. Ngicela ningithembe kuloko umehluko definitely I assure you nizobona. Now I need to balance between ezinye izinto engikhonjiswa zona because abanye benu bayaphanika. Ngitshelile ukuthi my ancestors have finally allowed me to go back to politics and abanye benu ama messages ebeningithumela wona were very concerning. So there's going to be a balance. There's going to be no absence kumsebenzi wakamoya ukuyisa abantu emanzini everything that needs to be done. Ngicela nikhululeke. I am not going anywhere from this platform. I think bebe ngikhiphile befuna ukuthi ngenze izinto ngendlela. I've went through a lot of tests guys. I've went through a lot of tests. I think
I've been given it green lights to speak about my journey and other things which I would have preferred not to talk about. And ziyasiza ukuthi umuntu akwazi ukuthi indlela esengiyihambile must be easier for you, right? So izo assista laphaya, but konke kade ngisayinegotiate nabo abantu abadala ukuthi cha le ndlela le ngangayikhuluma kodwa khona izinto ezideep engakazi ngize ngicabanga ngingene kuzona. So sizobona ukuthi kumiseke kanjani. Ngiphisana amakhanda ke namukele isibusiso. Ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke makube seyinhliziyweni zenu naseyingqondweni zenu. Masuthi umusa weNkosi yethu uJesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu Baba, ubudlelwano kaMoya Engcwele, nebusise ivela kwidala eyihlambulukile. Makwehlele kunina manje naphakade. Amen. Thank you guys. Bangamfollowishi angazi ukuthi uthembeni sizoxabana nje. Follow me. Nisavalelisa igama lami la eceleni ngicela the heart, click the heart me. Usangivalelisa nje, click the heart me, become a family member, set notification so that uzoba a family member. Nazi izinto zabelungu zifrizile la. Okay, the laptop is frozen now. Nayo kusho ukuthi ibanjwe isithunywa. Laptop ibanjwe isithunywa, ifrizile la, ifrizile. The cursor is not working. So let me say goodbye. I'm not gonna play any music. Ngiyanithanda guys. Sizobonana kusasa ne.